Nginibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyafikela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofa subscribe, ulike, uphinde ucommente. Ey'ndabeni ey'ngenayo ezithi usexolisile owesifazane owagadla kuMawhoo engomeni kaMthandeni iGcokama eLisha. Lona owesifazane wasoLundu waziwa kakhulu ngentombi yasoLundu laphana ku-TikTok usedlulise okukhulu ukuxolisa kuMawhoo kanye nakuMthandeni iGcokama eLisha. Ngale ukukhuluma kakhulu nansi inkulumo yakhe eyikhulumela edlulisa okukhulu ukuxolisa. Sanibonani wengane zakwethu, ninjani? Usiqondile Dumisa lokhulumayo la TikTok uyibiza ngentombi yasoLundu. Ngoba kulisonto namhlanje ngithe ake ngikhulume. Ngibona ukuthi abantu ngicabanga ukuthi nemoya kubantu sithe ukwehla because kuleli viki esisuka kulona hayi South Africa bafethu ibivuvuzela imoya iphezulu. Okay bafethu, kulisonto namhlanje ngithe ake ngithathele lithuba leli ngizosho ukuthi lento engikhuluma la isuka la mina ngaphakathi, akazi ngize ngiphoqe umuntu, isuka into nje isuka kumina ngaphakathi. Guys, kunengoma la kaMthandeni ekuthiwa igushi aka-feature khona uMawhoo. Bafethu, ngaleya video leya ethi inkinga uMawhoo engayenza uxeba uMawhoo, guys ngiyaxolisa kunina nonke, naye futhi uMawhoo ngiyaxolisa kuyena. Bafethu, mina ngihlezi ngicokola and ngithe ngithinta uMawhoo ncola kwami, hayibo South Africa yonke mfethu yavunguzela South Africa yonke. Ngiyaxolisa kubathandi bamaskandi, ngiyaxolisa kakhulu. Mina ngintombazane nje ihlezi ncola kakhulu isikhathi esiningi. Ngabona ukuthi ivideo yami engayenza abantu abaningi bathinteka. Okay bafethu, ngiyacela ukuthi ningidlulisele ukuxolisa okanye unesibindi angimentionele uMawhoo khona kule video le. Ni share guys le video le ihambe izifike kumnikazi wayo, igcwala uTikTok wonke. Bafethu, ngiyaxolisa ngalento engayikhuluma ngoMawhoo. Ngixolisa futhi nakuMthandeni. Mthandeni, ngiyaxolisa mfowethu. Mina nje ngisasengane efunda ngamaphutha akhe, izinto eziningi uthi mawuzenza nje uyingane usuke ungabona ngithi. So ngithe mangibona ukugxekwa kwami la TikTok, kuthiwa hayi uyathanda ukwenza i-content ngamagama abantu. No guys, ngiyaxolisa.